Yekuncane mfowethu, yazi ngike kahle sengiphuma nomkhaba le ndaba yangikwatana. Hey. Hayi ama 5000 namhlanje nakusasa naphambi kwakusasa yinto. Ngiyazenzela lapha phela abantu bayangena baya. Ndoda nini ngifunana nawo? Yemthimkhulu mfowethu ngicela ukubuya Hey, awume nawo mthimkhulu lapho. Okay mfowethu, yehlisa umoya. La moya ngizowehlisa la. Ngifuna imali yami. Thatha ikhiya zakho. Angikhoni ukulala lapha. Angikhoni ukulala ngifuna imali yami. Manje, manje ndoda, manje. Nika ndoda. Ehlifuyile inenkomo lapha yabo. Dali ithi ifuna ukuhlala elokishini yabo. Manje sifaka la thina izohlanganisela ucash yabo. Ngoba ibhayise nenkomo le yabo which means yakhala vele ukuhlala la emalokishini. Yabo wena bra. Uyazi uma uphethe mina izinkehle yakho mfethu yabo. Ngizokushayisela yonke into. And ayikho into ezosibhayisa ngoba mina kusasa ngizomlanda liye emathanga yabo. Ngimlethe la elokishini. Yabo. Ngizohlanganisela ngazo zonke indlela ngoba le nkehle ephumile namuhla ayina stress ngoba imali ihlezi ingena. Yabo. Hayi lokho nje akuvuka ekuseni kuyanginyanyisa lapho kungimemezela blind yabo. Sekungibhekisana ngabantu lapha nani nani. Okay, bayisikhuluma into enini into yakusasa nje. Into yakusasa wena bra. Ah, ngithemba wena, ngithemba wena. Wow, uyazi ukuthi Ngithemba wena nje yami yabo. Mina thi ngushiye bra K yabo ngihlanganise amanye amadini. No, asi nawe uyazi fresh ndoda, ngeke ngize ngibhayizise. Ah, Ngeke ngize ngibhayizise nje ledladla leli lokuthi siphushe umshikashika 5 stina 5 stina 5 stina forever soze sife siphila kanje ayifeli ngizokucaba. Hayi. Ngifuna ukuphutha imali yami. La ilokishi leli. Yezwa. Sesifikile yini la kuhlala khona mina. Yabo se. La. Selokishini-ke ke laba kusodobeka. Yabona la. La kuhlala inkalabisi lana. Ovelaphi ke yibo ke laba ke. Yabo, wena babusodobo uzohlala nje lapha kulo muzana lo yake ke. Yabo sesifikile mara siqala kumlungwana. Yezwa. Yabona. Hayi ke, yabona ke Velaphi no. Ilokishi ngempela. Hayi lokishi Ehe, lokishi. hayi ngiyalibona ilokishi ngempela. Futhi umuntu wahlala mnandi. Hayi kuhlala icebi. Phela mina ngijwayele emakhaya, omunye umuzi ule, omunye ule, sazi inkomo emakhaya. Nama amatayera la uyavuthisa mawona mawuzwa ngathi uyagodola yabo. Yabona futhi nelanga ngathi kuyahlabanga. Yabo hayi yiyo la sifikile. Hayi. Lana kuhlala. La la lokishini. Lana bebephethe imbeki. Hey, hayi ngoba ngathi inkulu nje lendlu. Inkulu kakhulu inele wena nomndeni wakho ningahlala kanti futhi enye into lapho phakathi impahla nje furniture ikhona lapho. Kunempahla Net wena unikeza mina lo 5000 rand kuphela. Net uma unginikeze nje lo 5000 rand ungena uyahlala uzobona ukuthi wenza kanjani kodwa nje awu Manje awusho ke. Konje bathu bakubiza ngobani? Hayi. Oh, uBra Ike. Yeah, hayi akekho omunye umuntu. Yeah. Hayi Nkosi yami. Ayikho inkinga Nkosi yami. Ngizohlala mnandi impela. Khululeka. Manje awusho ngoba uthi kunempahla nje. Yeah. Ngisebenzise yonke nje lempahla. Konke usebenzisa konke njengoba uyongena nje manje lapha. Konke ozokuthola lapha kuthi wena. Hayi omunye umuntu ukuthi wena Sotobe. Sukani madoda yami, angisale sengikulungisela. Hayi vela phi angidlulisele impahla yami la. Ngikhiphe le mali. Ngoba ngithi ngenza amaqanda aseshonephi? Hayi khona. Ngenza amaqanda ashonephi? Zabe ngwabona ashonephi abalekile. Ngenza amandla. Ngenza amandla. Ngenza amanye impela. Bengithi bhawuta ungibeke ingaphi lokhu lokungaphi. Mama sengiyaguga. Hayi, asikeke. Hayibo. Wena manje inkinga ke. Neyiphi ibhodo? Oh. Eh? Yilo yini? Oh, tala amaqanda sekhona. Oh, ngibheka amaqanda wathola wekho. Ngiyabuya ibhodo selingapha selingapha. Mangibuya alisekho. Hayi khona. Oh, mhlawumbe umuntu sokhulile. Hayi, angenza ukudla ngidla. Oh, siyamajathi. Hayi khona. Ha. Kunenkinga. Kusho lapho kuyo. Hy mag nie slegter al wees nie, hy moet beter al wees. Plek en hy moet jou diens gee. Dit is so maklik soos dit. Yini manje? Proudly brought to you by Dis 'n polisieverslag of so die by ons kan. Hy sien addisioneel vir die uit te neem vir alle lede onder die ou. Ja, ongelukkig, die is Thula, thula, ngifuna ukulala. Ons toegelaat word daar. Hey, akutshatha ke la. Hayi, one madoda. Hayi, one madoda. Ezasekhaya. Hayi. Initially, when I heard the song, it's like, why are you going to be so rude? Don't you know Angisazi I'm ke human isilungu too? I also lentombazana. say, yeah, that applies. Ezasekhaya. Uff. Sisho. Sekwenze njani? You're so Hey, sebusuku. Mdala. Indoda siyilande manje le mali. Indaba zeyitokufela. Indaba yetokufela lena mina ngiyayiyeka. Hayi mina nginemali yami ngifaka lapha esitokfeleni. Angithi mina lokho kwakhe. Hayi mina lo muntu wamtshela. Hey, eyami le mali. Hayi phela. Hey, oh. Shut up! Thulani. Hayibo. Ngabe ngathi bekunomsindo nje. Hawu Nkosi yami. Mba. Phela. Yini? Mba. Azongithatha feyila mina, ngithatha ngcola. Ngikuthatha fresh so kusukela igame iqalile baba bekulokhu ikuthethe fresh man ungazongenza so. Esisi. Oh sikiswani man ushaya ufight man ungazongithatha kaso wena malungi. Qhubeka. Eish eish angeke. Eish eceleni. Crap, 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 crap. Crap. Hayi baba ushaya iqhude mfowethu. Ungashaya iqhude mfana kithi. Yabona manje ngizodonsa ipondo. Yabona. Ngivele ngithi mangiqhubeka lapho bese ngasuka ngithi he popo. Hey baba, hey baba, hey baba, hey baba, qhubeka ndoda, qhubeka ndoda, isikhathi siyahamba. Azongifundisa wena. Hey, wemane. Hayi, wena njalo uhlala ushaya amaframe. Lalela Ngobani? Esisi. Yemadoda. Mina lokhu Hey. Izwake ngikuzelane bo. Hey, bo, bo. Crap. Ningobani madoda? Ningenephi la? Hey, phatha kabi ndoda inhliziyo yami baba. Ngangithatha ngokugcola. Ngangithatha ngokugcola. Uthatha ngogola makuwe. Hey madoda, hey, hey, hey. Oh, Hey baba, kwami la madoda ningenephi? Hayi man, hayi mfana kuthi. Hayi ngiyayithatha lokheshi. Ngiyayisusa. Madoda. Susa ngizoyimela. Zoyimela. Susa ngoba ngizoyimela. Hey madoda, hey. Angifuni. 27 Zabuya 27. Hey, five. Hey, madoda, Hey, hey, there. Manje mfana sekhaya. Hayi. Hey madoda, hey. Hayi ndoda, sibuyele sidlaleke sishayele enye igame. Yeah. Shayile ngalezinto lezi. Yabona ngiphinda manje. Hey baba. Seniyephi manje? Shonephi? Hayi, nibothi ningizanidla manje. Seyini manje leyo? Seyini ke manje leyo? Ah, ngozi yami ukuthi ngakubona ubuthongo namhlanje. Hey! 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 Hey, hey, ngibambe. Hey. Shonephi? Hayi. Hmm? Hey, mihlo, eh? Imihlola. Hayibo. Ungubani? Shona. Ya. Ngimdala kanje, zamezala ingane. Yes, yes. Uyahombaza abantu. Ufuna nokubeka. Bese niyahlukumeza ukhona ukulala kule ndlu mani. Le ndlu ngiyithengele yona mani. Ungithola kanjani kwenza kanje? Hawu. Manje nkosazana. Manje ubuye ungeneme nje ngathi ufuna ukukhala. Ngabe ngikhulume kabi? Siyaxolisa mnumzane. Besingahlosanga ukukuthusa. Eh, hayi cha, ngimthusile impela. Impela ngimthusile. Ngikhona ukulala kulo muzi wami. Kodwa nathi sihlala kuyo yona le ndlu le. Eh? Hayi, nkosazana. Phela mina ngifice ukhiwe la kungenamuntu. Ungene mina la, wena udala nje mazi nje bathi yalala ebusuku. Cha baba. Sihlala kuyo yona le ndlu le. Esayishiyelwe ubaba, mina nomndeni wami. Eh? Hayi, angizwa kahle. Usho ukuthini? Ubaba wasishiya kule ndlu le. Umphefumulo wethu awuhlalanga ngokuthula. Manje usho ukuthi mina ngithenga indlu enabantu phakathi? Umndeni. Babanonya. Nomunye umndeni wami. Even kwasana leli elincane. Ufuna utshela ukuthi ufile nje? Ungibona nje baba. Umphefumulo wami awuhlalanga ngokuthula. Sizodinga usizo lwakho. Imali nkosazana. Angizwa kahle le. Ufile nje ukubulala. Ngaze angikholelwe ipokweni kodwa into engizwa namhlanje angizwa kahle. Uyisipoko nje. Awusiyena wokuqala ohlangabezana nale nkinga le. Baningi abahambile kule ndlu le. Kodwa baba, siyacela. Sicela kuwe ukuthi usisize. Manje angikuzwa uthi ngikusize ngani-ke manje ndodakazi? Ngoba manje phela mina ungibuka nje ngiyayifikela nje kule indawo yasemadolobheni. Ngisukele emakhaya. Ngifike nje ngapha nje ngoba manje kuthiwa kunamatoho atholakalayo. Manje la usho ke nkosazana ngiyokusize ngani nje ngiyifikela nje mina ngihluphekile manje. Soshonephi ke manje? Soshonephi ke? Yavela ke nyamalala, yavela nyamalala. Vumbu, vumbuyani. Awu Nkosi yami. Kodwa umuntu uzawulala kule ndlu, kodwa uzawulala umuntu kule ndlu. Sekwenze njani? Sekwenze njani? Thank you. Azangijazi. Hey. Hey, Saka! Hey, Sika! Hey, Sika! I fly away. Hey! Hey! Ngiyayithatha nami lefako, ngiyayithatha. Wazinga nje shefako wena. Ya, lefako. Ningobani? Mina ngathuma. Ningene kanjani? Ningobani nina? Wadla wedwa masawu. Sidawe so. Wena bafuna uthelela. Buya nayo, buya nayo DJ. Ngeza la mama. Saka, saka ba. Asokudla kwami yebo. Uyajabula wami lo. Angingani kwami. Thatha ilambi, hamba nothola amasi. Hey, Ngifuna ukuyolala. Ngifuna ukuyolala. Yabona uma ngiphakela manje ngifuna ukuyolala ngidiniwe lo mculo wenu. Phela ngicela. Ubani ohlala ngangiphakela? Ah, ngasifake ngifake. Ubani ongangiphakela? Ubani ongakakho? Abantu ihlala phansi abantu abadluleniwe. Abantu ihlala phansi. Abantu ihlala phansi nindlebe. Hey, nangu umuntu ajayela. Ngibuka. Ayikho. Ay. Hey, umuntu ngaze ngaphupha kabi. Ngathi angalali. Eish. Hayi, leli iphupho leli. Yo. Hey, sasile. Hey, ayikhona. Sangiphethe nalobuthongo. Yazi phela ngiyaphupha. Kanti ukhona ngempela? Friday ngizoyidlelaphi kule nyanga? Yazi angazi kahle mani. Manje bengicabanga ukuthi nje ngihambe nje ngishona le kubhuti wami kubondebele. Awuye egudini uya kwaNdebele. Kona ngiyafuna ukuthi ngiye egudini mani angingemi kahle nasemalini. Yazi ngidlula wonke malanga la mangihamba la. Ngiye ngibuke nayo indlu nayo. Le ndlu ihlala ivaliwe wonke malanga. Kunomntana malume wami. Ufuna indawo kunina ifuna indawo yokuhlala kayitholi. Angazi inkinga nayo endlini. Uthethe ngale nto le ndlu? Eh, bo. Ye andiyazi ingxaki yale ndlu ngoba bayangena bayaphuma bayangena andiyazi into eqhubekayo kule ndlu. Isangathi ikhona ingxaki ekhona. Yebo yisesi. Yazi ngicabanga mina ukuthi ake singene kule khaya leli. Sike sibuze kunankosikazi wala. Ukuthi le ndlu le kahle kahle yini inkinga yayo? Ya, mhlawumbe nguye onosixelela bhetere ukuthi kwenzeka ntoni na. Ngoba mhlawumbi ikhona ingxaki enayo le ndlu. Yeah. Nkosi yami ziyabuya sisi. Heyi ngiphethe nelanga lishisa kangaka nkosi yami. Heyi ninjani kodwa? Heyi nkosi yami nithi anizongihlola kunini sagcinana? Awuthi ngilande itulo sesi sizohlala phansi siphose kahle. Ungazawungitshela. Ngoba lokusiza ngesibukene kabili. Mawindi lo kavaleka wonke malanga. Kodwa namhla sibona kahle avulekile. Ngabe sekukhona umuntu ohlalayo? Ngicabanga njalo sisi ukuthi sokhona ongenile la. Kunobaba engimbona izolo angena nezikhwama. Kusho ukuthi sokhona ongenile impela. Asazi-ke ukuthi inkosi yami ungenile nje ubaba wenkosi ngabe uyohlala na. Abahlali bantu kule ndlu. Hleze bayangena. Ubabone namhla bangenile kusasa umbona umuntu aphuma ahamba. Hayibo. Hey ukuthi nani? Ngabe nginamanga mangingasho. Hey hey, I wonder bagxothwa yintoni abantu kule ndlu njengoba bengena bephuma yohlobo utsho ngalo. Kusho ukuthi le ndlu inengxaki enayo. Hey angazi sesi. Kona kusho ukuthi khona umkhubo khona la kule ndlu. Ngoba phela naku kuyenzeka bayangena bayaphuma. Ukuthi ngathi yini angeke ngazi. Ah, ikhona ikhona mpela. Uthi kwajabula ipoko la. Ngiyahamba ngibuyela ekhaya yamnyama. Ngiyalala naso. Khona ukwenza next. Magodo ayishintshe. Maqanda ayihambele. Leyo umuntu azofela kude kanje. Hayi. Sengicela isibhekisa amaboko kwelakithi. Impela. Kwelakithi impela. Sale ngiliphi. Ngizofela. Hawu, uwe futhi? Hawu, usuyahamba baba. Hey hey hey. Hamba impela. Angilalanga ebusuku. Kodwa bengicabanga ukuthi uwe nje uyosisiza. Hey, angisizani nezipoko mina, anibulawanga yimi. Hambane kulo muntu anibulala. Impela angisizani nezipoko. Kodwa baba. Ngihamba impela. Ye mama Zwane. Konje wawuyile nge-12 kaDisemba e-stadium esikhumbuzweni sikamkhulu uMandela? Yebo sesi. Eyi Nkosi yami yasithinta into kamkhulu usishiye emhlabeni abe esilwele. Hey, hey sesi. Futhi uyabona ubuhlungu engibuzwile lapho. Uma ngicabanga nje ukuthi umkhulu usithathephi, wasibekaphi namhlanje. Kodwa ekugcineni wase uyandlula. Yey Nkosi yami sesi. Indaba yalendlu. Uyahlupheka. Ngamtshela makubhalisa izindlu. Uthi akabhalisa indlu wahlala. Hey semthwalo wami uyangihlupha. Yiko ngihawukela le ndlu nje. Hayi sesi yabona la kule ndlu le ungaqali. Izolo ngimbona uyangena ubaba sesi ney'khwama zakhe. Hey angazi-ke ntombi ukuthi uyohlala na ngesimo esikhona ngapha bayangena bayaphuma ngenxa yokomfanyana sesi kwemoto emhlophe okubafakayo ngapha ngiyasola kwenza ibhizinisi ngalabantu yeyi futhi wazi kahle ukuthi inomkhuba le ndlu. Uyitholile imali ngalo. Hayi uyayenza sesi. Hayi uyayenza lo mfana imali lo emotshana emhlophe. Hayi uyayenza sesi angifuni ukukutshela amanga. Ngabe kusekhawulo khabo lomfana yini la? Yebo sesi kusekhaya kibo. Ba bazali. Hayi sesi uyabona eyangapha ukuthi ngake ngikutshele nje ukuthi abazali baphelelaphi ngoba thina sabona nje sesi sekuyilo mfanyana. Uyabona? Sekunguye nje sesimbona uya-ona-ke lokufaka abantu uyabakhipha ukuthi bazali noma bathole indlu kwenye indawo bashiya yena-ke njengoba yena senza ibhizinisi Mhlawumbe bamnika yona bamuka. Yeyi angazi nkosi sesi angeke ngikutshele. Hayi awazi nkosi. Futhi into ongayithini nje le. Hayi iyaxaka mntanami. Hayi sesi ngiyanitshela inkosi. Futhi ngeke ngize ngisho nje ukuthi kwenzakalani. Hayi angeke. Hawu yesesi. Nangu phela lo baba. Lesikhuluma ngaye nje lo ngene kule. Nangu nangaphuma negwa. Hayibo. Yebo. Ake ngizwe. Hayibo. Hayibo. Seyahamba njalo. Ngicabanga ukuthi ukuthi kwenzekani. Hayi, makhosikazi, impela ngisafuna ukuthi kuyokwenze kahle. Hlala Ngiyabuyela endlini. Usukuhamba. Ngiyadukisa umuntu ngesagila. Yena nje. Awubonga baba, ayisabonga baba. Ithandazo nje ayikho esaze Sizawukulekelela. Sodobeka yiwa. Yebo, Yebo, amen. Ya. Gama Awu. lenkosi malibongwe. Hayi lamakhosikazi. Hawu, Yeah. Awushula abafazi. Amen. Wathinta abafazi. Uthinta Wathinta ibhokodo. ibhokodo. Ngibone kahle. Usho kona ukuthi awufani nabanye. Futhi ngeke uzisole mangakusiza. Yini leyo enifuna ngimsize ngayo? Omunye walo mndeni wasibulala ngenxa yemali futhi-ke akaboshwanga and akekho owaziyo ukuthi ungubani. Ungubani? Ithi mina ngingena ngani? Ngoba ngimazi, nami Namanje angiyitholi into engangisiza ngayo. Sifisa ukuthi aboshwe. Kulungile. Uma nje nani nizothembisa ukuthi ngeke nisangihluphe. Ngizolala ngokuthula, ngiphuphe njengabantu bonke. Kulungile. Ngitsheleni konke okumele ngikwazi ngale ndaba. Ngizavuka ekuseni-ke bese aboshwe lo muntu. Konje nithi ungubani lo muntu? Umfowethu.